Our verse of the day is found in the book of Judges, chapter 6, verses 12. When the angel of the Lord appeared to Gideon, he said, "The Lord is with you, mighty warrior." And this is our verse of the day. The Lord is with you, mighty warrior. We are taken back with scenario where Gideon was hidden in a cave eqashele amamidiani ngesikhathi uIsrael ehlubukile kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngemuva ukuthi sekushone uJoshua obehola uIsrael, abantwana bakwaIsrael abaningi bamhlubuka uNkulunkulu, bamshiya uNkulunkulu, bayikhonzela izithixo zabo. uNkulunkulu wabenza abantwana bakwaIsrael ukuthi baqilazwe izitha zabo. Lithi iBhayibheli they were oppressed, behlukunyezwe isitha sakwabakwaMidiyani. Kuthiwa babefika njalo ngesikhathi sokuvuna, when it was time for harvest, babefika bezothatha isivuno sabo besale bengenalutho abantwana bakwaIsrael. uNkulunkulu wayebacindezela ngamabomu ngoba basebehlubukile uNkulunkulu, khonza ithixo, bakhonza onkulunkuluwana. Manje uNkulunkulu wabafaka under i-operation ngoba baphendukile kuyena. Kodwa wavusa uGideon, wamvusa njengejudge elalizobuyisela uIsrael endaweni yalo, ukhonze futhi uNkulunkulu. Nawo lo muntu othenje uNkulunkulu ukuthi enze ukuthile utholakala ucashile emgedeni. Ucashe ngoba uyazi ukuthi abakwaMidiyani bazofika bezobahlukumeza, usecashile naye. Kodwa kuthi kusenjalo engazethembi, esaba, ekuyifie, esaba ukuthi abakwaMidiyani bazobenzakalisa, kuvela ingelosi kaNkulunkulu ikhuluma naye ithi, "Gideon, qhawe elinamandla, inkosi inawe, hamba ngalamandla onawo uyokhulula uIsrael." Maye ibheka uGideon uyibone engaqualify ukuthi ngakhulula isizwe. Maye ibheka uGideon uyibone ngenayo experience ukuthi ngakhulula isizwe. Maye ibheka uzibone ngenawo amandla. uNkulunkulu uyathanda ukusebenzisa izinto eziphansi ukwenza izinto ezinkulu. uNkulunkulu ukujwayela ukuthabenzisa laba bantu ababonakala ngathi abaqualify ukwenza izinto ezinkulu ngabo. Usiyamtshela uNkulunkulu ukuthi wena uwe ngizokuthemba, noma ungayibona umncane, noma ungayibona ungelutho, kodwa emehlweni ami mina ngibona iqhawe. Wena uyibona uyisahluleki, but in my eyes you don't come as someone who is a failure. Mangikubheka mina ngibona iqhawe. Sengathi nawe namhlanje kuseni ungathi uqala usuku lwakho ungayibheki ngokwamehlo esimo kusona, kodwa uyibheke ngamehlo kaNkulunkulu. Maye kubheka uNkulunkulu akabona umuntu ohlulekayo. Maye kubheka uNkulunkulu akabona umuntu oswelayo. Maye kubheka uNkulunkulu akakubona ungumuntu ohlulwayo, kodwa maye kubuka ubona iqhawe linamandla elizokhulula isizwe. Ngiyacela ungayibheki ngokwesimo odlula kusona manje, ungayibheki ngokwepain odlula kuyo, ungayibheki ngokwe-operation obhekene nayo, kodwa sibheke ngamandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu maye kubheka ubona iqhawe elinamandla akazonqoba ngalo. Lithi iBhayibheli wakhuluma kanjalo uNkulunkulu wathi, "Wena you are a mighty warrior," futhi wena uzokhulula uIsrael. Wathi angikhulume nomuntu namhlanje ose-oppressed, "You are a mighty warrior." Wathi angikhulume nomuntu ekuseni osefuna ukugive up ngoba izinto zingahambi kahle. Let me remind you this morning, uyivalele kuyicave, ufuna ukuphumela eminyango ngoba uyibona ungelutho. You are a mighty warrior, uyiqhawe elinamandla. Nangomunye ekuseni usefuna ukugive up, uphuma inyembezi emehlweni ngoba izinto azenzeki kahle, uzibone ngelutho, uyibona nothing. You are a mighty warrior. The Lord has sent me this morning ukuthi izinto ezikwehlele does not define you. You are not what happened to you. You are not failure that happened to you. You are not disappointments ekwehlele, but you are a mighty warrior. Uyiqhawe elinamandla. Ngiyazi ukuthi busufuna ukuyeka ngoba izinto zingahlangani nabantu bakubona ngathi awuyilutho, but the Lord has sent me this morning to remind you, you are a mighty warrior. uNkulunkulu ukuthembile, amazulu akuthembile. uNkulunkulu maye kubheka akaboni isahluleki. Maye kubuka uNkulunkulu
ubona the masterpiece, ubona the overcomer, ubona umuntu ophikelelayo, ubona umuntu uNkulunkulu ozokwazi ukwenza izinto ezinkulu ngaye. Ngicela uvuke namhlanje uyithintithe. noGideon wavuka wayithintitha, uNkulunkulu wenza izinto ezinkulu ngaye. Lithi iBhayibheli wahamba wayonqoba izizwe eyinqoba ngamadoda nje awu-300, kade ne-army ewu-32,000 wabehlisa wabanciphisa baze baba u-300, wayonqoba ngabo. Kodwa wayehlele emgedeni ebhulukolweni eyibone ngelutho, kanti uNkulunkulu unento enamandla ngaye. Vuka namhlanje uyithintithe, vuka namhlanje uyitshela ukuthi mina I am more than a conqueror, I am a mighty warrior, ngiyiqhawe elinamandla. Vuka uyonqoba ngoba uNkulunkulu ukuthembile.